Einsukwini ngike ngabhala Facebook page ngibhala isihloko esithi ejele kufana nasesihogweni. Ngake ngachaza phambilini ukuthi yini engenza ukuthi ngithi ejele kufana nasesihogweni. Ziningi izinto ezenzeka ejele namanje abantu abakithi abaningi abangazazi. Ngike ngafonelwa nje uprofessor wala Free State University. Uprofessor lo bengenza interview telephonically. Kushuthi umsebenzi wakhe awenzayo enyuvesi ukubheka i-education yasejele. So uma ngichaza naye ngomunye abantu abasilandelayo la kwi-channel yethu Transformation Live, ufuna ukubuza ke indlela ukuthi ejele kufundwa kanjani, ngoba imibuzo abeyibuza egqamile kakhulukazi yileyo ukuthi yini ejele iboshwa zonke zingafundi, ngoba lapha yawusuka unesikhathi sonke usuke ungenzi lutho. Yini yenza ukuthi ungafundi? Thola ukuthi umuntu spend 17 years in prison, uphuma akanayo ngisho idiploma, akanayo ngisho umatric, akanayo. Yini yenza ukuthi bengafundi? Ngoba sonke isikhathi banaso sonke isikhathi. Akuyena yedwa umuntu ocabanga kanje. Abantu abaningi namanje sihlale sichaza indaba yokufunda ejele, kodwa abantu abaningi namanje bazi ukuthi mawusejele ngaphakathi ngempela that is the perfect time yokuthi ufunde, ngoba vele usuke ungenzi lutho. Akuhambi kanjalo. Let me tell you, uyazi ukuthi ejele amaphoyisa nje ojele, ojele isiboshwa kusithatha isikhathi noma izenzo zobuqotho eziningi ukuthi uyiprove emaphoyiseni ukuthi ngempela wena uyisiboshwa isithembekile kuwona. Amaphoyisa asejele noma ngabe ubani noma ngabe uboshwe yini, uma nje ususejele usuboshiwe, kuze kube ngcono uma ukuthi uboshwe ejele kunephoyisa la ngakini enikhule naye elikwazi elazi ngisho icala ukuthi lenzeke kanjani. Lelo phoyisa ke liyakwazi uku-understand, liyazi ukuthi hayi yazi ukumenza isidomjito right. Icala nje alenza waboshwa nje ngenxaphephe. Kodwa futhi lokho akuniki iphoyisa isithombe sokuthi ngempela ngeright yini, ngoba ziyashintsha iboshwa. Umuntu uboshwe right ngaphandle mayifika ejele ashintshe ngenxa yokuthi naye mayisesejele ushintshelwa abangani, ushintshelwa umphakathi, ushintshelwa umndeni esengaphandle, ebese vele ephenduka nje beyisiboshwa phaqa and behave njengasi isiboshwa. Uma ke ngithi iphoyisa mawungaphakathi uyisiboshwa, lonke likuthatha njengesiboshwa nje sigangile. Ambala kakhulu amaphoyisa atreat iboshwa njengabantu nje phaqa abaphelele okwenzeka iphutha bangena ejele. Iningi lamaphoyisa alinendaba neziboshwa, ziboshwa nje. Noma ngabe ungafika wena ngaphandle uthi hayi mina futhi amanye amaphoyisa acasulwa yilokho ukuthi wena ubungathi ubukhuluma ukuthi ubungcono ngaphandle, noma ungeze ukusho phela ukuthi mina bengingcono ngaphandle, kodwa nje uma uxoxa into oyixoxayo nezinto ozenzayo noma nabantu abakuvakashelayo ukukhombisa ukuthi ngempela wena ubumuntu ngaphandle. Amanye amaphoyisa acasulwa yilokho ukuthi wena ngathi ubusile ngaphandle, ubumuntu nje into zakho bezi right, acasulwa yilokho, akutreatisa kwesiboshwa lesi sisigebengu ngempela. Ngitheke mangikhuluma noprofessor ngimtshela ukuthi lento ukuthi iziboshwa ayifundi ngane ejele ngoba zinesikhathi sonke, ayikho leyo nto lapha ejele ngaphakathi. Ejele mina nje ijele elikhulu njoba ngingwala kwaNongoma, ijele elikhulu liyona iNcomo, ijele laseNcomo. So uma ngifika eNcome ngihlala, ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi ngifika eNcome ngo-2010, ngesikhathi ufika eNcome uhlala ngenza isibonelo, ufika ejele uhlala mawusanda kugwetshwa kanti usazohamba i-appeal, mhlawumbe i-appeal ikubize eMaritzburg, ebese uyahamba uma uya kwi-appeal uhamba days before kufika i-appeal. Kuyenzeka futhi uhambe kule nyanga i-appeal yakhe ngenyanga ezayo, uhambe ejele laseMaritzburg uyohlalela ngakhona.
muhlalela ngakhona eJerasmus laseMaritzburg attend iappeal High Court eMaritzburg ithi miphele iappeal bese uyabuya uzohlala eNcomo mhlawumbe iappeal ichithe bese uyabuza uzohlala eNcomo uma usubona iappeal ingichithile so into kufanele ngiyenze manje ake ngivele ngifunde uregister ngoUNISA uregister with iUNISA njengoba sasenza nje uzothi usaregistile kubuya ama forms nogcwalise ni submit bese niyafunda ke kubuye i-study material nifunde ukuthi mhlawumbe usuzobhala imodule mhlawumbe next week uzothuzwa ejele hope sekuyi-draft iyahamba i-draft nawe uyabizwa la awukazi ufake emaphepha wena ukuthi uya eMaritzburg uvela uthathwe i-draft eMaritzburg ukuthi uyabhala next week uyabhala eUNISA next week manje ngicela ukuthi ngingahamba bayisebenzi le ejele uyahamba nje futhi siwe singekho kwaleso sikhathi ukuthi uchaze ukuthi uyachaza ukuthi hey ngalokho sitshela indaba yokufunda wena nabhebhe ingane le emakhaya senilokhu nifuna nizozenza abantu abafundayo hamba kuyahanjwa la nihambe ke neMaritzburg sale kanjalo siya kweqa idate yokubhala la njobe uhanjiswa idraft nje la ejele elikuseMaritzburg bathe mabebuka la kuma computer babona ukuthi wena wake wayeMaritzburg shothi bayitshenta ibona la ejele bakusangakini kanti wena ngakini kula eNcomo wahamba nje wayeMaritzburg ngenxa ukuthi wawubizwe iappeal so bona mabebuka la phansi babona sengazi ngoba phela ijele kuhamba licwala bese liyaphungulwa kuthiwa ke siphungule iboshwa siyisusela sizisejele laseVaterval osisusela sisegoli babheka ukuthi iboshwa zaseGoli la iziphi beyithatha iboshwa zaseGoli beyihambise beliphungula ijele so ukuthi usa registile nje kwaUNISA noma ufunda mhlawumbe uregister umatric niyabhala ngenyanga ezayo ikuthatha iappeal ikuthatha idraft ikhambise usiyohlala kwelinye ijele ishaya idate yokubha yabo nje into yesikole ejele kufana no Abed nganguthisha ke mina ejele ngifundisa uAbed level 1 2 3 4 ngangibuye ke ngenzise ngifundisa iboshwa lezi ezizobhalela umatric zikhona ke ezinye iboshwa ngangifundisa nazo ngoba ngangengedwa muno matric nje mu producer i-certificate sa matric ejele bayaqasha ukuthi ufundise kodwa bakuchecka phela bakwenza ama interviews bekucheck ukuthi umqondo wakho usesharp yini kodwa nje special njengami nje mina ngaboshwa ngenza unyaka wesibili enyuvesi so ngaphuma enyuvesi ngangena ejele so umqondo wami was still sharp I believe so ejele nike nithi nisafunda nje kahle usafundisa ulevel 1 level 2 livele iphakama iboshwa kuvalwe ejele livalwe nje for 6 months indaba yesikole akekho ozokhuluma indaba yesikole umphathi ukhipha iorder yokuthi alivalwe ijele for 6 months kuthiwe nje thaqo nihlale nje endlini kuzothi makuphela u6 months kuyaqala kuyavulwa sekuthiwa kiwe esikoleni nawe wena uthisha awusenamdlandla nje uyabona vele uthola ukuthi nivale livalwe ijele ngabo May yabona June July August September October November lize liyovulwa ngoNovember sekuza ngoba sekubona mhlambe kuzo December kuze kuvuleleke nezihlobo phela izokwazi ukuzobona abantu akusekho ke nokuthi kufundwe kahle yabona akunandaba akekho nje usenendaba nesikole nazi iboshwa lezi ezifundayo ayisenawo umdlalo enye into ejele mawuthisha kufanele ube nenhliziyo enhle uyincenge iboshwa uyikhiphe endlini uyikhiphe endlini uyibonise ukubaleka kokufunda ayikho nje lento eyiwuthando mina ngafe ngayinotice ejele zimbalo kakhulu iboshwe inothando lokufunda kodwa ke enye into engitshena uprofessor ukuthi mental wise musa ejele usuku ungekho kahle mental wise emqondweni nje musa ejele usuku ungekho kahle one ngikhumbula mina kunezifundo zaka matric mina ngayenza izifundo more than 7 zaka matric ejele mina umatric wami umatric wami nje engaboshwa nginayo ngawenza 2003 ngangenza mathematics ne physical science mathematics physical science business economics bese kuba ngo nezulu nama languages kodwa ngithese ngiseje ngokufunda nje
ngithe sengisejele ngaregister history, geography, mental law ngaregister ezinye izifundo. Ngayiregister lezo fundo ngoba ngangifundisa abantu abafuna ukuregister matric nami bese ngiregister ngiyobhala kanye nabo ngoba nami phela ngisiboshwa at the end of the day. Ngangibhala kanye nabo ngiprove ukuthi lento engiyifundisa kubona ngiyayazi. Even English ngayiregister. Mathematics ngayiregister but khona ke ezinye engangazi njengohistory nje ngangayenza esikoleni ngayiregister ngayibhala lezo fundo ngayiphasa but ngelanga engangiyobhala ngalo i-physics, physical science paper 1 no paper 2 kwashona umfowethu ongilamayo ngangakhuluma ngalolu daba abamlimaza eThekwini hostel kwaMasha umfowethu wayengilama emhlanje. So ngase ngifundile ngaqeda ngastudisha ngaqeda physics ngafunda ama question paper previous question papers ngenza yonke into but ngathi mangithola indaba zokuthi umfowethu usoshonile mina ke umfowethu ngathola esengcwatshiwe sekuneviki 2 weeks angcwatshwa wayima ngithola ukuthi washona. Kodwa ekhaya ngangifona day in day out ngake ngalichaza lolu daba. So ngathi mase ngiyobhala ngicabanga ukuthi ngathola kwakuyi weekend angazi noma kokumsombuluko noma kwesibili ngithola ukuthi umfowethu kanti uswashona njengoba ngihlala ngimfonela nje ifoni yakhe ingangeni uswashona. Ngathi mangiyobhala iphepha le physics paper 1 akaze kubhaleke ngaze ngaphuma nje aze ngilibhale paper 2 akaze kubhaleke futhi nakhona ngaze ngaphuma ngaze ngibhala ngoba ngangithi ngiyabhala nje vele ngiqhaqhazele ngingakhoni ngakwenza khona kwenza lutho nje ngayeka ngangayibhala lo physics. So ziningi izinto ezisuke egijima emqondweni eyiboshwa ukuthi uhlezi nje ejele njoba sithanda nokufona siphatha namafoni uthi uyafona uthola intombi yakho uyatshenwa ukuthi hey intombi yakho phela isiqoma ubani intombi yakho iyoshada intombi yakho isinengane yabona uthi uyayifonela uyitholi or kini sekushone ibani segwaziwe umfana wakini usebule ubani zonke lezo zinto ezingena la emqondweni zivele zikuphithanisa ikhanda ngalezo mzuzuko emakhulunywa ngokufunda awusayinaki nje indaba ukuthi kufanele awusenandaba naleyo nto lo muntu okhuluma ukuthi hamba uyofunda ufana nokuthi uyakubhedela manje kulento ogijima uhamba phezukwayo. So ziningi izinto mawuboshi ukuthi uboshiwe nje ake ngithi ke ayikho intombi ekufebele akekho umuntu oshonile kini akekho umuntu ogwaziwe ayikho into ekuhlukumezayo oyizwile ngaphandle. The mere fact ukuthi wena usejele kukodwa nje ukuthi jobula uboshiwe usejele awukwazi ukuthi uhambe ekhaya ukwazi kwenzana usejele lokho nje kukodwa ukuthatha umqondo kuphendule ukuthi umuntu nje mayesejele eboshiwe. Ngake ngibuke enye insizwa angakithi lekuthiwa Siputla lengasekho emhlabeni mfowampungosi bayazi abaningi nganginayo income 2010 yaphuma ke yona 2011 ekhishwa iappeal waphuma ngithi 2011 if I'm not mistaken ekhishwa iappeal ku life ka 2007 wayidonsa life ka 2007 futhi wahlala 2008 2009 10 ngo 2011 waphuma Siputla wawushiya phansi ukudilika jele. Yayinele ingathola ucingo leyansizwa njoba isejele ukuthi hayi manje imoto zayo la ngaphandle zimisiwe isebenzi. Wayivele ephithana ikhanda wayiphiyaza ubona ukuthi uthola ukuthi siya exercise la mhlambe lo 30 minutes umbone yale ecela iphoyisa ukuthi liyomfonisa wayehlale namakhadi yene enqwaba ama telecom cards la kufonwa ngawe ejele noma ene-well call iningi kakhulu nathi nje sasibizana ngomkhaya ke nakuba mina wayengangazi yena uSiputla kodwa mina ngangimazi yena wayeqala ukungibona ejele kodwa ngafike ngamxoxela time mina ngiyakwazi ngikubone kwanongoma nani naSolundi nani. So sagcina ke sibizana ngomkhaya ngange ngimbone makuthiwa imoto zakho yimile ngaphandle imoto zakhe yimile ayisebenza ayilayishi zimisiwe uyazi ke renkeni ukuthi kube njani. Wayiphithanelwa ikhanda wayithi mayifona mayikwathola iphoyisa la umfonisa ecela iphoyisa limvulele ahamba yofona wayifona amakhadi azabe engaka phansi afone ngekhadi liphela likhipha afake elinye elokho eqatha kaphansi ubone ukuthi hayi kunzima
lo muntu okanjalo ke mawumtshela ngendaba ukuthi akawufunda esikoleni ucabanga ukuthi yini angafika ayifunde nje. Ucabanga ukuthi yini angafika ayifunde. Ikhona inye insizwa yakwamajola yakwamajola enkandla engeke ngaba nayo ijele laseNcome. Cabanga ukuthi sengaphakathi ngoba bebidonsa kakhulu. Sasindawo nye 2013 2014 ejele laseNcome. Yayithanda ukufunda le yansizwa. Ekuthanda ukufunda sasifundisa nayo ama native studies ama N's N1 to N6. Yayithanda ukufunda sasike sivalelane nayo endlini yayo makuvaliwe ijele sicelo amaphoyisa ukuthi sivale sidile ne mathematics kabuhlungu kabi. Ikuthanda ukufunda. So ukube zonke iziboshwa zisuke zinale inhliziyo yalensizwa kaMajola angisazi noma kongiyasenkandla. So ukube zonke izinsizwa zazi ngangeke ngitshene na ukuthi yazi kube iziboshwa zina ukuthi ke mina ngangiboshwe kancane ke mina ngoba ngangizohamba mina sidibana noMajola 2012 2013 2014 ngase ngiphuma 2015 yona yayisazohlala. Ukube iziboshwa zonke ziba nalo liyathando lokufunda njengesiboshwa lesakwaMajola ngikhuluma ngaso, ijele ngaba lifund namanje. Manje ejele nje obiyiboshwa zu 13,000 8,000 uthothi ibantu athi iboshwe ithanda isikole. Out of these people thothi ibantu athu zu4 ezinye zisuke ziyihudula njengoba isuke ishaya isigwebo, ezinye zisuke ziyiyela njengoba zisuke ifuna ukumokola into zazo ngoba mawuphumile nesikole phela uyakwazi ubuke emaceleni. So bengitshena uprofessor ukuthi akulula njengoba ucabanga. That is why uyayubone enye into eyayidweba isithombe sengazi ukuthi ejele ngingafundeka noma kuyafundeka. Uyawuthola eminye imiphakathi ithethisa uthola ukuthi umuntu uthethisa insizwa yangakubo noma umunye umama uthethisa ingane yakhe esejele ukuthi awufundi ngani lapha ejele ngoba kuthiwa kuyafunda. Yena wazi ukuthi kuyafunda. Ade ngibuka la ku TV uthola ukuthi i-Department of Correctional Services iparade isiboshwa lapha na kuthiwa iziboshwe beyibhala umatric nazi ziphasile kuhlanganiswa amajala ahlukene. Kuthiwa iNcome ino 100%, iVaterfani ithola 100%, iModapi ithole 98% weyiboshwe beyibhala umatric. Phela isiboshwa masisodwa ejele siregister umatric sabhala saphasa 100% lo. Uma zimbili iziboshwa register matric kulelo jele bese zibhale sikuphase sodwa ufele sodwa, that is 50%. Lelo jele selithathwa njengejele elithola 50% ngokwe percentage. So ezinye izinto mawuzwa kuthiwa hey umatric waseNcome usha 100% iziboshwa, kungenzeka ukuthi bekuyisiboshwa sodwa noma ezimbili. So it is too difficult for umuntu ongaphakathi ukuthi afunde ngalendlela thina abantu abangaphandle esicabanga ngayo. Bengithi ke ijele liyafana, kuyafana nasesihogweni. Ngangakhuluma ke kakhulu ngayo yonke leyo nto ukuthi kungani ngithi ijele lifana nasesihogweni. Uma ungaphakathi ejele kade ngikhuluma ngokuthi umqondo wakho uba corrupt, uyaphazamiseka kakhulu. Khona ke abanye abantu mase bephazamisekile emqondweni ngenxa yokuthi baboshiwe, bephazamiseke bese bethatha inombolo. Bephazamiseke bese bethatha inombolo. Mawusuthathe inombolo ke kuhamba isikhathi uyithatha inombolo wenze yonke imigilingwane lo bese kuthi mawusuyophuma ngasekugcineni bese uqala ubone ukuthi yazi lento inombolo I've been doing it for the past 10 years, for the past 15 years. Anginalo utho kunalokho kunamaskazi. Mhlambi iso awusenalo. So awephuka nala. Ayikho into oyenzile. Ayikho nje into okade okwayithuthukisa ngayo. Nakhona ubona ngoba sekuyela ngasekuphumeni ukuthi yazi sonke lesi sikhathi ukube bengifunda la ejele, ukube bengifunda at least ngabe kukhona engikwenza. Ubona nakhona ezinye iziboshwa futhi kulento yesikole
ezinye uthola ukuthi zinakho umdlandlana ukuthi ziyofuna iswezenzele parole board. Ziyazi ukuthi uma ufika lapha ku parole board uma ufika ku parole board uyaye I parole board yayibheke kakhulu ukuthi esikoleni ubufunda ubuwenzani. So isuke zenzela lokho ezinye iboshwe. Thothi ziyayihudula zesikoleni zifundela nje ukuthi mayithole into ethile ngoba ejele yonke into umuyenza phela. Makukhona certificate ositholayo siyathatha sofaka efayileni lakho. Yonke into oyenzayo ifaka efayileni lakho. Leli fayela kuyothi mawusuzophuma sekufanele uthola idate lisubmithwe lapha ku parole board. I parole board ayikhulumi nawe. Ifike kubingelele nje wena. Uyaphila cebe khulu hayi ngiyaphila bese iphenya la. Ibheka la ukuthi ngucebe khulu njani ejele. Ifayile elizokhuluma. Uma ngilala neziboshwa ifayile elizokhuluma. Mangifunda ejele ifayile elizokhuluma. Makukhona kuhle engikwenzayo noma kukhona okube engikwenzayo ifayile elikhuluma. Bese iparole board ikunika idate. Mayikunqabela njalo ikureminder iyakureminder. Ngake ngathi ngizophuma lapha eNcome. Ngaphuma mina ngomhla ka 15 January 2015 kwakulwesine ngiphuma. Kwagwazwa insizwa yakwamdunge lapha ya. Kamdunge enkandla. Khona insizwa nje intshebe insizwa eminyama nje. Yagwazwa elinye igunya sasihlala nalendlini eliyi26. Yaphakama ngalo kwabhlungu kabi lelo gunya ledlula la iduze kwami. Angisalazi sibongo salo. Insizwe yayithula sihlala naye number 1. Number 1 ngaqala ukuhlala khona ngo20 ngangena number 1 2013. 2014 wonke ngihlale number 1 ngaze ngazophuma section C number 1 eNcome emedium. Ngihlale number 1. Leli yagunya ngalifice number 1. Ngahlala nalo unyaka wonke nezinyanga. Kodwa mhlambe ngalizwa kanye likhuluma nje. Igala likhipha nje igama elilodwa. Khuluma ngensizwe sesiphuma siyophaka, iphuma iphaka ibuye ilale. Kuvula iexercise ilalele. Iyoziphuma ngoba sesiyophaka ntambama ibuye ilale. Mayiphuma lapho angazi nanokuthi mina nje iziboshwe eziningi endlini. Ngiyazi ukuthi zayigeza ngasikhathi sini obani bageza ngesikhathi sokuthi obani bageza. Lona ngilazi nanokuthi laligeza nini. Njalo nje lahlalile ilalele. For the whole year. Lapho engalazi khona lenza into ila elaphuma khona la kwazi umdunge. Ngase ngizophuma ngiyakhumbula ukuthi wagwaza umdunge ngawo January sengizophuma ngake ngazila nje nami sengisaba ngisho kuyophaka. Ngithi lisihogo nganika ijele. Khona enye insizwa angiyazi sibongo sayapi noma yasemondlo kodwa yayi26. Okwase kufanele iphume isine date. Idate yokuphuma ekhaya kade idonsa 15 years. 15 years. Kufanele iphume nje before mina. Kwakufanele iphume nje lapho ngawo January 2015 lapho nje yayihlala eD khona isection ekuthiwa iD ngoba kune section A B C D yayihlala eD. Leyo insizwa ngikhuluma ngomuntu wayesephethe idate yokuthi aphume angazi la kuyi 8 January 8 9 10 lapho nje ngoba kufanele ephume emva kwami. Sasikade siye nayo kuyi parole board ngoba thina kuyi parole board saya ngomhla ka 19 December 2014 safike sathola ama date ka January sonke bakhona kodwa abanye abathola ama date ka 24 December abanye ayibakhipha ngakusasa iparole board kodwa thina abanye sathola ama date amhla ka 15 I mean ama date ka January next year the following year. Uthi ke lensizwa mayise kufanele iphume yagwaza elinye 28 lase D ngoba bekuthi makuphakwa beqala iD sibuka iphaka iD iqede ebese kuzi iC iphaka iC. So siyakwazi ukulunguza thina njengoba sise number 1 siyabona edining hall la kuphakwa khona emawindi door mayisikhalile insimbi nansi iD siyaphela isiyaphaka. So zakwazana ke ibosha lensizwa yagwaza enye insizwa yayi28 yashona kwasuka ke isiphithiphithi ke ejele before kuzogwazwa umdungu. Ngayibuza ngitatazela nami ngibona ukuthi ngoba phela mawusejele usune date kuba khona lokho kuthaketheka noma ungakazi wenze lutho. That is why ezinye iboshwa zifihla idate yokuphuma uye ekhaya. Mangibuza nje ukuthi lensizwa ngoba phela kufanele iphume ekhaya afuna iphume kulesi sihogo iye ekhaya. Yini eyenza ukuthi manje
igwazi isiboshwa sashona isiboshwa. So lo muntu kusho ukuthi usezoseva another mhlambe sewuzoseva ngisho life sentence or mhlambe 15 years 20. That is why ngabona khona ukuthi ijele lizihoko. Nezinye ke izinto eziningi ngoba umuzwa mina enganginawo ngangikhuluphele mina. Sengizophuma ngiye ekhaya ngangikhuluphele nje ngisho ngiphuma ejele hayi ngoba ngase ngidla kahle yini kodwa emoyeni nje kushuthi ngase ngiphile emoyeni ngoba sengizophuma sengiyekha ngakhuluphala ngangikhuluphele ngathi bangifike ekhaya nje ngangikhuluphele ngathi ngiqhathanisa umuzwa wami sekufanele ngiphume ngiye ekhaya ngiuqhathanisa nowale yansizwa eyagwaza umuntu kufanele iphume ayingabona ukuthi no ejele kusesihogweni futhi into eyenza ukuthi kube sesihogweni kakhulu ile nombolo ngoba ngasho ukuthi inombolo inkulu kaSathane ile nombolo ngoba ngempela uma mina noma bekuthiwa nginombolo ngiguqa emagunyeni anjani uma kuthiwa sengiyaphuma ngiye ekhaya nganami ngihambe ngiye emaphoyiseni ngatshela amaphoyisa naka abagunye ngijuda atha ngikwazi umuntu ngifuna ukuye ekhaya mina ukuthi phela ngazi ukuthi bawusukhetha inombolo washayelwa yenziwa yonke into yakhona umuzwa wakho banjani kodwa nje lento yokufunda ejele yokuthi abantu becabanga ukuthi ejele kuyafundeka ayikho ngake ngathi ngibiziwe ngapha kwelinye ibandla ngapha esikhaweni ngafike ngabatshena ukuthi mina nje esihogweni angaze ngiye kodwa sengiyazi ukuthi nginjani esihogweni ngenxa ukuthi ngafike ngabona ejele ukuthi yonke lento ekhulunywa ngesihogo uma ukuthi ngempela lento ekhulunywa ngesihogo iyona ngafike ngabona ukuthi ejele kusesihogweni kahle kahle so that is why ngithi ijele liyafana nesihogo bese ngithi inombolo inkolo kaSathane ngoba ejele nje wonke amajele into efike ibe umanka noma efike ibe yona nto ngempela yenza ukuthi ijele libe yijele ilento yenombolo ayikho into egoqa ijele njengaleyanto ejele nike nihlale uthola nihlezi section mhlawumbe nabantu aba1000 kodwa nje kuney'nsizwa eziwu4 ezinombolo nje ezinihlaliseke kabi nilalela umthetho wazo yonke section ngike ngathintwa ngezinye insizwa ezilapha ejele laseLukopo eGauteng zikhuluma ngokuthi kuke kwangena ama EST kabhlungu kabi insukwini yafika yashaqa zonke izinto zabo ingene ngabo 3 ekseni ngenye yezinto lezo ijele la khona ufike ubone khona ukuthi yazi ngempela ijele lisiho kwenzeke angithi siboshwa phela uma usejele ulala noma ngasikhathi sini nasemini nje makuvuliwe uyakwazi ukuyilalela wena endlini thola ulale nje uzumeke kwesinye isikhathi makuvalwa mhlambe ngo6 ulale wena uze mhlambe makuvalwa ngo6 kuya ngokuthi kuvalwa nini kuma respect nje kwakuvalwa ngo2 uthola ukuthi makuvalwa ngo2 mhlambe uyalala wena ngabo 3 ulala uzumeke impela uzuphaphame ngo9 mawuphaphame ngo9 awusezi kuba nabo ukubuthongo usuyoze sekuyoze kusekuseni uthola ukuthi ke ngabo 3 usayilalele nje uyicabangela uyathatha uyabeka uyacabanga ukuthi hey ngikhumbule emakhaya ucabanga ngomqondo uhamba indawo zangakini ngomqondo ungaphakathi ejele ucabanga kwesinye isikhathi kuya ngokuthi ucabanga ngani ukucabanga uzogcina usukhala usuphuma inyembezi ngokuthi nje uyacabanga uthola sekuphuma inyembezi ishidi umqamelo sekumanzi kujwayelekile ke lokho uthola ukuthi isiboshwa siyavuka umqamelo umanzi ekade sicabangela into akuyona into eyihlaza ejele ukuthi umuntu ade ekhala kade icabangela into zakhe akuyona into eyihlaza kubiyenzeka kunoma ubani uthola ukuthi ke usayicabangela lezo zinto ivela ingene iEST futhi mayisingena upetuzu lapetu kuba into ongayazi benishaya abafana abangangani ngoba phela akusuke ngabafana labo abangabangathi abanye bangaphansi abanye bangaphezulu
banishaye banikhiphe kabuhlungu lapha nendize niyohlala ebhene eplazi nilale ngendlela ukuthi uma usulele bekubhunyela ngamanzi behamba ngaphezulu kwakho ubone ukuthi yazi la akuyona indawo lokuhlala umuntu le. Akuyona indawo yonke into eyenzeka khona nje vele ikufikisele ngomunyu, ikufikisele ngokucasa, ikufikisele. So abukho ubuhle nobumnandi nje obenzeka kulanda. That is why ngithi ijele lizihoko ziningi izinto umuntu esekwayibala ezenza ukuthi ngithi ijele lizihoko. Kodwa nje all in all lapha ya is hell le ndawo. Ingakho esinye isikhathi sibe sisichitha la sikhuluma nabantu sibayala ukuthi ake bengayenzi lento ukuthi bengene ejele. Yabona nje kukhona lento esikhona yokutrendisa abantu, trendisa umuntu enqunu, mfake inkundla zokuxhumana, mfake ku Twitter lapha ya. Abanye abantu kuye bengithinte bethi manje uthini, uthi ungaphawula uthini ngezi nganza kwethe ezinye izinto mina I'm not that smart, angihlakaniphile ngaleyo ndlela ukuthi ngazi konke. Khona abanye abaye bengithinte ngento nami engingayazi ethi umuntu emfowethu ungaphawula uthini ngokuthi mangithi mina angazi futhi la bevele beyitshena ukuthi ngazi ukuthi ngiyadelela or angiyaziki mina engikwazi kahle mungitshela ngeindaba zasejele nje iyona into engiyazi kahle le. Khona nje bebethi angiphawule ngale ntokazi, khona intokazi le kade bese yakwaThwala ubani le ntokazi ucinile Thwala or something ekade itrendiswa isoka layo ekade ithandana nalo lifaka ku social media benza ucansi nani sethi ke igenge yawuphawule ukuthi ngathini ngalolu daba. Ngithi mina angazi ukuthi ngingathini, kodwa nje it's wrong for umjita ukuthi manje ngoba ngizwile nami amahebezi ngizwile ukuthi njobe ifaka ku social media le ntombazane yingoba le ntombazane yingoba le ntombazane ngathi siyamala, so seyifaka social media. And ngithema ngibuka le video bengiyibuka ngithole mabili ama-video ngiyami, ngithema ngibona upart 1 wakhona uthi 1 out of 1 of 35, ngabona ivideo yesibili ithi 2 of 35. Lokho kusho ukuthi there are more amanye ama-video asezayo. That is wrong. Umuntu wesifazane noma ungamthengela imoto, namanje ngisasho noma ungamthengela imoto ube namhlanje bese yakwala ngakusasa, that is fine. It's up to you. Mina ke esifumina angiboni kumqondo omuhle kumphuca into omphe yona ngothando bese umphuca ngenxa ukuthi nakhe akasakuthandi. Ukuprove nje ukuba insizwa nokuhlakanipha nje. Ethi umuntu osifazana athi umthengele ifoni ngothando, thengele ifoni ngothando, angithi ubungamncikiseli futhi ubungambambi ukuthi angithi muyinsizwa nje. Uyinsizwa nje noma ungamthengele ifoni umuntu osifazana namhlanje kusasa umbambe nendoda noma kusasa ethi akasakufuni uyithulele. Ahambe naleyo foni ethi noma isebenzisa kodwa njalo mayecofa azi ukuthi le foni ngayithengela usibanibani. Yebo ngathi angisamfuni kodwa ngayithengelwa uye wajike wangangilandela. Ngoba omunye umuntu wesifazane uma umlandela ngezinto kade uzenza, I mean ngezinto kade umenzela zona bese umlandela, uhamba agcina sekuphoxa bese uphelelwa iself esteem. Mawusunjalo ke usushela manje ngendlela engekho mungenawo nje self esteem in everything oyenzayo, uthi noma ukwazi ukuyenza leyo nto ugcina ungasaphumeleli. So ilokho ebengifuna ukuphawula ngalolu daba lwamavideo, ngoba abanye baye bethi hayi manje kufanele ayibophe lentokazi. Angikwazi umthetho, mhlambe lentokazi ngambopha lo mfo or angazi ukuthi ngwenzeka ini, kodwa nje ku wrong lokho. Abanye ke ezinye insizwa ezicabanga nje ngenye indlela ngoba phela singabantu asicabanga ngokufana. Omunye nje nganele angithi njoba lentokazi siyimala vele sekukhona omunye sekhona, mhlambe ngathanda uhlanya nje ngelinye ilanga uthi uyayifaka wena ku social media uyayilaya, thatha isibhamu uhlanya lifele kudubule kuphele ngawo.
luhambe nalo luyodonsa luyibonela ukuthi nalo lento eliyenzile ibe very wrong, nawe ubu wrong nalo bese lu wrong kangakanani. Siyabona.